Le nkulumo ayifuni ukufa le kaMnumzane namanje isaqhubeka. Lokho yaqala ngoFebruary. Qala ubani? Baba uGadla Xumalo. Elungisa igama ethi uMnumzane yini. Nakhona ecacisa into nje angahlangene naye engabuzwanga muntu. Engazange bamcela abantu sicela sicacisele. Abantu belindele ingoma kuye kodwa manje usesichaza amazwi. Asikho-ke lapho. Ukhipha amavidiyo abamabili uGadla ephendula inkulumo kaMcineke evidiyo ade yenza emini phambi kwayizolo. Wabuya uGadla ngo-live nevidiyo. Baba uMcineke naye siyabuya-ke nolwazi lakhe. Bathi mina ngiyayithanda inkulumo mpikiswano ngoba iqeqesha nomqondo ukuba ucabange ngokungeziwe. Ngijwayeleke ukuthi uma ngikhuluma ngenze i-reference ngobaba. Isizathu ukuthi okuningi sikukhulumayo akubhaliwe phansi, kepha kuyizifundiso esuka kongenhla yehlele kongezansi. Kodwa ngenxa yokuthi lapha ezinkundleni silandelwa izinhlobo ezahlukene zabantu, kukhona nabagculiswa okubhalwe phansi ukuba weseke iphuzu lakho. Ngakho-ke kulesi sihloko esisematheni kulezi nsuku ngicela ukwengeza kulokhu esakufundiswa obaba ngakunameka nayi inqolobane yesiZulu efakazela lokhu engikukhulumile izolo. Nabo-ke laba abaphikisanayo nabo bavumelekile ukucaphuna emibhalweni yababhali abadala bolimi lwesiZulu basekele inkulumo yabo. Nabo musana ukuganga bafethu nisho ukuthi othisha noprofessor kanye no-language advisor bonke bayageja ngisho ngoba lokhu engikukhulumile akusona nje isambulo sikaMcineke, kepha incumbe etholakala kuzona zonke izikhungo zokuthuthukisa-ke ulwazi. Nayi inqolobane-ke inqolobane isichaza amazwi-ke sesintu makunamagama ajulile ayedle ngokujiya laphana wawuhamba ufike ubheke ukuthi kusho ukuthini igama elithize wawuchazeleka. Esenza kakhulu-ke eyisenza kakhulu ngalezi zikhathi inqolobane. So angazi abantu-ke sebayishonisaphi ngoba ibaluleke kakhulu ekutheni amagama siwaqonde kangcono. Lapha kwi-section igama elithi uMnumzane lichazeka kanje. Igama elithi Mnumzane ngokwesiko lesiZulu livame ukusho indoda esishadile noma indoda enomzi wayo. Incazo lejwayelekile, uMnumzane kungaba indoda eshadile enonkosikazi futhi enomuzi, indoda enomuzi enomthwalo wemfanele womndeni noma ingakabi nezingane kodwa isishadile. 3. Kwezinye izikhathi lisetshenziswa njengesihloko sokuhlonipha kunoma iyiphi indoda endala. Okubalulekile akusho ukuthi kufanele kube ingane yakhe isishadile okuyinhloko ukuthi yena uqobo ushadile noma ungumnikazi womndeni or umuzi. Ngamafuphi uMnumzane indoda eshadile noma enomuzi ehloniphekile emphakathini. Full stop. Kusho ini inqolobane? Mina nakho engifuna ukusho njengoba nibona-ke izwe hleli nje hlele siba surprised ngezinto ezenzakalayo, hlele sibona-ke abantu bokufika bethika over izinto benza yonke lento-ke iyona-ke le msangano-ke hlale siyibanga umbhedo wento ukuthi ngaze kubangwe igama ethi Mnumzane ukuthi lisho ukuthini. Kubaluleke ngani ukuthi usho ukuthini? Ukuthi uzohlala sibaleni nabanye uMnumzane, ngizolethela inhloko, ngizolethela isichadi, ngizodla ini uhlangothi. Kubaluleke ngani lokho? Kukusiza uma usuyidlile onhloko leyo. Yini obusuyithola emva kwalokho uma usufakiwe endlini-ke nahloliswa kwamaqoqo? Kukhulisa kuphi lokho isizwe? Ngoba isikhathi esiphila kuso manje asinendaba ukuthi uMnumzane awusiwo uMnumzane. Kubi ngampela. Ama-drugs, ubugebengu, iy'ngane ziba onyawuba, amantombazane akhona esemancane. Ziningi izinto ey'balulekile kwalelo siko lelo sebelilahlile. Laba balikhumbulayo mase kuba nezinto ukuthi into ethize isebenza kanjani. Asikwazi ukuthi sithathe lokho sifuna ukuthi kusifithe ngaleso sikhathi lekho siyeke lokho kumele sikusebenzise ngaso sonke isikhathi. Leso sichaza amazwi leso sokuthi uMnumzane yini angazi ukuthi mina lapha ade kuqale khona bekuqaliswe yini. Umuntu okhule ngendlela yangakubo nomuntu okhule ngendlela yangakubo kulungile akahlale lapho umuntu ngolwazi analo. Into enhle futhi leyo. Abantu abayeke ukufunza abanye ukuthi yena-ke uMnumzane-ke yini ngoba yena esejwayelene nomunye umculi ukuthi yena wenzele isheni lakhe. Angithi umuntu uthi nesheni lakhe kumele lidefende lithande isheni lakhe, kuhle lokho. Kodwa nje into engenamsebenzi leyo.
yonke nje lento nje isusa ukuthi ke abalandi bakaKhuzani batusa idlamlenze ukuthi isiwumnumzana. Isuke lapho indaba ukuthi yini eminyanyisa lapho ngoba isiZulu akusona sakuba sihlephuka asipheli sona sakwaNcumalo angazi ukuthi yini le emxaka kangaka ukuthi azagaxele ufuna ukuchazela abantu ubani othe ufuna ukwazi. Kwalo isintu leso esesiyekiwe esingasahlonishwa esingasalandelwa ngoba amadoda emangaka nje ebekhulisa izingane engagcini amacala emzini yobaba ngoba nje imizi yakhile suke sesikuphile isinto lezo ukuthi silandelwe kungahlonishwa abanumzana bemizi iyo yonke into le eyenzakalayo. Right, angikho ke lapha befuna nje ukukhombisa nje ngikhuluma nje ukuthi na kusesikhathi asibe ne debate right positive any outcome nomunye umuntu usafunda isikole abone ukuthi ibalekile. Engabe si inventa izinto siqhamuka nomuntu usekhanda iepetize umuntu onenkinga usiyakwazi ukureport kule app maybe ambulance isheshe imthole izinto ezipositive izinto ezibalekile hayi msaka. Can you imagine for the last couple of weeks kuba ngegaba ukuthi mnumzana uma lo mnumzana lobo sekuthiwa uyavuma lokuthi hayi uqinisile lo uqinisile and then what kube sekwenzakalana kube sekutholakala akuthwala lutho engizama ukusho ukuthi umbhedo wena wazi ngendlela yangakini fine okwangakini ngoba nawe wafundiswa ngesizulu sangakini ku right abayabo ukufunza abanye abalandi bakaKhuzani befisa ukuthi uKhuzani umnumzana kuphela lapho ngalokho efuna ukubashintshisa umuntu because isiZulu akusisona esakubo kwaNcumalo. isiZulu eseyigodi ngegodi ulwazi luhlula ngomlomo nomlomo utshelelo vele uyofika komunye umuntu ingaseyona ngoba ama generation izizukulwane zengane uzokwazi kanjani into eqondile ukuthi laba bekutshela no 100% yikho lokho okuyinkinga. Right, indaba esizoyibeka lapha ke uzokhuluma ngokuzaya ngiyacabanga ukuthi kuzoba nendaba positive eso debate ngazo ezibalekile ezokhulisa izwe into enjalo lena ayikhulisa izwe at least mathiwa kuhlaniswa abafana abakhulayo bekaphuma endleleni befundiswa ukuthi ukuyiphatha kahle ukuba ibhomu yini elindele kubona ikusasa izingane ezisakhula ezisencane ukuthi zingangeli umkhupho ukuthi mase ngathi ziyajola ayifocus esikoleni lezi zinto ezinhle zihloniphe ekhaya ukuze kusasa kube intombi ezihloniphayo eziqotho mayifunda isikole umuntu abe igraduate ngalendlela efisa ngayo mayifisela ukuyiganela uyafisa kodwa umuntu afundiswe iqonda kwempilo abancane abafana namathokozana izinto ezibalekile ukuthi umnumzana esikhathi samanje ukusiza lokho into nje umbhedo nje ongumsangano uzobamba lapha into sekahle.